Haleluya. Ngiba wasukumeni sime ngeenyawo sonke. Simdumise uNkulunkulu, sishaye izandla. Sikhohlwe ukuthi sizephi. Sikhohlwe ukuthi sishiye emakhaya kunjani. Sikhohlwe ukuthi kwenzakalani empilweni zethu. Sinikele umnikazi udumo. Ake simnikele ibongo. Sithi nguJehova Jireh. Sithi nguJehova Shalom. Sithi nguJehova Nisi. Sithi nguJehova Tsikeni. Sithi nguJehova El Shaddai. Sithi nguJehova Nisi. Akawudedele. Ubona impilo yakho. Akawudedele. Uthi ngiyayidlala impilo yami nangalesikhathi ngingumama. Ngizakuya phansi. Ngithwele inyembezi. Akasidedele umoya ikhona. Abuyise ezimpilweni zethu. Nikela udumo, nika udumo, nika udumo, nika udumo, nika udumo, nika udumo. Uthi masingamdumisi, uzamgcwalisa amatshe amdumise. Masimnike udumo, simnike iy'bongo, ngoba zingezakhe. Asimnikeni iy'bongo, asimnikeni iy'bongo. Ungumani wabalungileyo, ungu-Alfa, ungu-Omega, owayekhona emandulo, nanamhlanje kusenguye. Uyabusa kuze kube phakade, uyabusa. UNkulunkulu ongazeli ongalali. Nika ibongo, phakamise mama phezu kwenhlupheko, phezu komzimba obhekene nako. Phakamisa uJehova. Jesus, Jesus. Sithi uyesabeka, sithi uyesabeka. Nika udumo. Wathi ngikhuluma noMose, wathi Mose, hamba ukhipha abantwana bami eGibhithe. Wathi Nkosi, ngizofika ngithi ngingubani? Wathi ubatshele ukuthi nginguye enginguye. Nika udumo. Phakamisa mama entambama, wehle eseyeni uyaphakama. Vumela uThixo ngesakhe isandla esinemandla, vumela ukuthi akuthinte. Jesus, Jesus. Vumele, vumele mama, ufane nowesifazane obekade egula iminyaka eminingi. Haleluya. Kwavuka ukhona empilweni yakhe, wathi nangenzeka ngithinta umphetho asentambama, akuthinta umphetho kaJesu, into zenzeke kuwena. Jesus, Jesus. Sithi mkhulu uyesabeka, akekho njengaye. Hey, akekho ofana naye. Ayabeka amakhosi, kusuke kube kwenye, kepha yena umi njalo. Uthi abamethembayo bayokufensa nentaba yeSiyoni eminjalo engasoze yazanyazanyiswa. Elakho ithemba likuphi mama? Elakho ithemba likuphi ntombi? Kunomhlaba oluma kangaka. Jesus, nika udumo, phakamise. Jesus. Egameni lenkosi yami uJesu. Ngibingelele umama wekhaya. Bengingajabula mesingamshayela izandla. Jesus. Lo mengaphambili ngumama Shiya mntana kaNkuluNkulu ngisindisiwe anginamahloni ngisindisiwe amen ngibingelela bomama bonke ngibingelela intombi entambama egameni lenkosi yami uJesu haleluya ngize ngaphambili ngizodlulisa amazwi ukukhuthaza haleluya sizovula amabhayibheli wethu encwadini ka uJeremiah 18 sizokufunda uchapter 8 la kuJeremiah 18 sizokufunda sukela ku1 sigcine ku6 bengacelwa yedwa sifundele. Apha amabhayibheli. Haleluya. Ngiphinde nginibingelele. Ngiyanithanda. Nibahle. Nginithanda ngothando lwakaKristu. Amen. Uthi uJehova sinjalo esandleni sakhe sifana nobumbi. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngithi bapha bomama ziphi imbokotho omama benkophe imanzi amehla agcwele inyembezi abomama bahlala kuJehova bathi noma kunzima bakhuluma amazwi okuphila bathi kuzokulunga ngikhuluma nabomama kuthi kunzima emakhaya abo kuthi kunzima ebantwaneni babo bafukamela abantwana babo bafane nesikhukhukazi haleluya ngithi phimphokotho abomama abahlala emthandazweni abanciphe ezindabeni abanikela umnikazi udumo banciphe endabeni abaphakamisa amandla kaNkuluNkulu haleluya Jesus ngithi bapha bomama abahlala njengoMaria abakhetha ukuhlala ngezinyaweni kuphithizela kulephasi bakhethe ukuhlala ezinyaweni zakaNkuluNkulu haleluya njengoMaria bapha bomama entambama ziphi imbokodo Jesus ngikhuluma ngabomama abomama ababekezelako abomama abahlala bakhuleka kuthi noma kubudisi kangakanani haleluya bangayishiya indawo yabo yokulinda. Bahlale kuJehova. Bathi bahamba phezu kwameva, bahamba phezu kwezivunguvungu, bahlatshwa ngapha nangapha. Haleluya! Kuvuka amazwi esencwadini kaMahubo athi uJehova ungumelusi wami, noma ngihambe esigodini sothunzi lokufa angisabi, ngoba yena unami. Sikhuluma ngabomama abazaziyo ukuthi babobani, abangasuki kuposition yabo. Ngikhuluma ngentombi ezinoJesu ezinganyakaziswa kuthi noma kufika iziwuruwuru ezingangani, zijame, zidzimelele, zinyathele, zithi ngihambi ngedwa, ngihamba ngengonyama kaJuda eyabhodla eCalvary, ngihlanzwe ngegazi lakhe. Ngikhuluma ngeentombi ezingatatazeli noma ngathi kufika ama-GTI ajama hlanu kwayo, kufika ama-Polo Viva ajama phambi kwayo, athi ngihamba noJesu Jesus, ngihamba nenkosi yamakhosi, ngihamba neqhawe. Haleluya! Sithi bapha bomama abathi noma ubaba sikahambile ekhaya, bathi uzobuya, bangaphumi bagcwala indlela, bangaphumi baphithizela, bathi ngiyokuzumela abantwana bami okuzodliwa, kepha bahlale emkhulekweni. Athi ubaba uphume ngaleya gate, uzobuya ngena ngaleya gate. Abangatatazeli, intombi ezingatatazeli, zithi asisana baba, ubona ekhaya sekuphithizela. Haleluya! Kuyaphileka kaJesu, kuyaphileka nasihamba naye. Nethi udinga thina sinikele konke kuyena, kudinga thina sifocuse, sibhekise amehlo ethu kuyena, abe ngumelusi olungileyo ezimpilweni zethu. Sithi bapha bomama abanciphe endabeni, bakhuleka njengoHana, uPhenina busy amhlukhuluza, athi yena akathola abantwana, kepha waphikelela, azange asakhuleka, akhuleka ngaphakathi, abubula, waze wakhuluma umpristi, wathi uyodakwa kuze kube nini? Wathi angidakwanga Nkosi, ngithulula okungiphetheko, ngithulula inkinga yami kuZimu. Bapha bomama abanikela konke kuZimu. Haleluya! Uyanithanda uJesu, kuyaphileka, iyahamba lencola. Haleluya! Idinga ube noJesu ngaphakathi, kepha uwedwa soze wayihamba, ngoba kunemimoya esihlangabezana nayo endleleni yakhe yokukholwa. Kepha nasihamba naye uNkulunkulu uyasiphakamisa, uNkulunkulu uyasiqinisa, uNkulunkulu usula inyembezi emehleni alilako, athi sukuma mntana wami, sukuma uyithintithe uhambe. Haleluya, haleluya, haleluya! uNkulunkulu udinga bomama ukuthi sehle bese yena uyaphakama. uNkulunkulu akamthandi umuntu ophakemeko, udinga sehle. uNkulunkulu akamthandi umuntu onepride, udinga sehle. uNkulunkulu akamthandi umuntu onecompetition, udinga sehle. Haleluya! Bese yena uyakuphakamisa, akunike udumo. Haleluya! Ngoba unguNkulunkulu ongashiyani, unguNkulunkulu onamandla. Nesingasuka kuye singayaphi? Ngoba amandla okuphila atholakala kuye. Uthina kakhuluma uthi sinjalo thina esandleni sakhe, sifana nobumbi. Haleluya! Sifana nobumbi. Jesus! Haleluya, haleluya! Wakhuluma uJesu, akhuluma nomfazi weSamaria aye ngemlanjeni, wathi nakayokukha amanzi, angazi ukuthi ukhuluma noJesu. Wamtshela konke, athi uJesu nasafikele empilweni yakho akutshele konke. Ingabe wenzani wena? Ithi iBhayibheli washiya imbiza yakhe emlanjeni, wagijimela ngemzini, wabatshela wathi ngimbonile uMesiya. Wabatshela indaba ezimnandi. Ake siyekeni ukuba ama-journalist angafunekiko, masibe ma-journalist kaNkulunkulu, sikhulume indaba ezimnandi, siphakamise udumo lakaNkulunkulu. Masiyekeleni ukuba ma-investigate angafunekiyo, masi-investigate ngezwi lakaNkulunkulu, sikhulume ukuthi uNkulunkulu ufunani. Sithi nasikhuluma nomuntu umtshele ngeBhayibheli, uyekele ukukhuluma ukuthi ubani wenzeni, ubani kwenzakalani. Ake sihlaleni emkhulekweni, ake sihlaleni ezwini, siyekele into eziningi lezi ezingafunekiyo ezisibambezelako ebukhoneni bakaNkulunkulu. Masiphakamiseni uNkulunkulu, simnikeleni udumo lwakhe. Haleluya. Sibomama, sizintombi, siyaphila ngezwi. Uzowuhlabelela uthi umuntu omusha uphila ngezwi, umama uphila ngani? Uphila ngezwi. Intombi iphila ngani? Iphila ngezwi. Siyahlala kuJehova sesithulu, noma bakhuluma kangakanani bathi uzogugela ekusindisweni, ubatshela ukuthi angiyindawo ngoba ngiyamazi ongimkhonzayo. Ushaye ikwayikwayi kuze yazi uSathane agwinya amanzi. Uthina uhlabelela uthi ngimbonile uJesu ehlanza inhliziyo yami, ngimbone lapha kimi. Ukhulume uthi ngimbonile, noma ningakhuluma niyenzeni, ngimbonile. Ngoba abantu bayakhuluma ngaphandle, inja ayikhonkothi imoto engahambi. Ithi imoto neyimile ihlala ngaphansi kwayo iyenze umthunzi. Ithi nayithoma i-ayidila, ithome ivusa izindlebe, iphakamisa umsila bese iyakhonkotha. Zizovuka inkulumo ukuthi uyophelelaphi ngalo Jesu wakho, kepha hlala kuyena. Uthi angiyindawo, uhlale uthi angiyindawo. Bayakhuluma noma bakhulumi, ngizokuhlala ngifane noMaria, angiyindawo. Noma zivuka kangangani izivunguvungu, angizukunyakazisa ngoba ngiyamazi umhlengi wami. Uthina uhlabelela uthi ungithethe lana, wangisa lana, wangisusa lana, wangisa lena. Ngoba uzabe usongahambi wedwa, uhamba nengonyama kaJuda eyabhodla eCalvary, uNkulunkulu esihlanzwe ngegazi lakhe. Haleluya. Bapha bomama abanoJesu abehlisa ichada, baqine emthandazweni. Hayi umama othina akakhuluma uzwe ichada liphuma ngesilingi. Khuleka kube mkhuleko ophuma ngesilingi. Ngikhuluma ngabomama abahleli kuJehova. Bapha bomama abehlako bathi uNkulunkulu khipha amandla wobishop bani, abobishop laba abalayo be-wrestling, ungipha amandla wakho. Haleluya, amen. Sikhuluma ngabomama abangahlehlele emuva, sikhuluma ngensimbi ezingagobeki, abomama abaphikelelako, abomama abahlanganisa izinto la zingahlangani khona. Abantwana soze balala bangakadli ngoba kunomama abenza ikhaya lifuthumale. Haleluya. Bathi noma babe sebudisini omngangani, banikele kuZimu, abayazi indawo yabo, abahlala emkhulekeni, abanciphe ezindabeni. Haleluya. Asimnikeni uNkulunkulu udumo. Kuyahambeka kaJehova, kuyahambeka lendlela. Nami ngime la ngaphambili, azange ngavele ngaba ngumama, ngaba yintombi, ngasindiswa ngiyintombi, ngayihamba lendlela, ngayihamba lendlela. Ngathi nengisayihamba wafika uSathana wangiphuca abazali bami, kepha zangiphithizela, ngahlala kuye, ngahlala kuye. Azange ngithi ngoba nalikhaya ngingeniswe noma ngubani, kube ikhaya la ngingena khona kuyaphuma, kungasiyo ngasaziwa ukuthi kwenzakalani, kepha bengi-acta ngathi kunomama lapha ekhaya. Bathi noma abantu bafika bathi uphi umama la ekhaya, ngibatshela ukuthi usedrobheni uyasebenza, kanti ngazi kahle ukuthi umama akekho. Ngahlala kuNkulunkulu ngasini ngaze ngashada, ngaphuma mina ekhaya ngomshado, azange ngahambe ngizinikela, azange ahambe ngayozifunela umkhukhu, ngahlala ngoba ngabe nginoJesu ngaphakathi. Ngathi Jesu wena uyazi, control impilo yami, control abantwana basekhaya, uyimi omkhulu. Haleluya, amen. Kepha ngahlala kuye, namanje ngisahleli kuye, angiyindawo, ngisahleli kuye ngoba ngimbonile enza into eziningi empilweni yami. Haleluya. Ngivivinyeka ngapha nangapha, yintombazana zivele inkulumo bathi uyabhayiza wena, ngathi ngcono nangibhayizela kuye kunokuthi ngibhayizele lapho ngizoshayisa khona. Haleluya. Wathi noma kuzivela izilingo, azange ngithathe impilo yami ngiyise lapho ebumnandini, kepha ngahlala kuNkulunkulu. Ngathi baba wena uyazi, ngathi baba wena uyazi. Kuyahlaleka mntomusha, kuyahambeka, siyaphila ngoJesu. uJesu uyasinqobela. Haleluya. Bathi noma sebakhulumile kangakanani ngawe, kepha na ufika kuye uba isidalwa esisha. uNkulunkulu uyamhlanza umuntu omusha, uyamhlanza umama, umama aphile ngomama, intombi iphile ngentombi. Haleluya. Usazi isigaba sakho ngoba sihamba noMesiya, singavumeli ukuphihlika esandleni sakhe. Sesithola umuso ongaka bese sidlala ngaye.